uyatrainwa ufuna ukuba the best cashier. It's a simple skill. Ngenkathi ulaphana we smile one day someone will recognize you. Bese diabo wena wayosebenza la. No ingoba kunje bese here's my number. Uphuma kanjalo. Lokho kwenza ukwenzisisa. Ukukhona uzobe kubuka. Ungazinyezi ukuthi hey kodwa ngisebenza ethilini. Maqhamuka umuntu othi uyacasha. No, just do it. Ngoba lonke umsebenzi is honorable. Awukho umsebenzi kahlahle ongekho honorable. Mina ngisho ukuthi ngisho success. I-success kahlahle i-define ukuthi wenza malini. I-define ukuthi are you happy yini with what you doing? Because sonke egcineni phela uma ngingathiwa sithi khona umsebenzi ongekho ongabalekanga. Uma ngingathiwa ukho lo umsebenzi at all ufunda izinto emoyeni. Uba nenhlanhla uma uzokhula emphakathini la ukwazi khona ukuthi nabanye abantu abaseduze nani bakwazi ukuthi bafake isandla. Esikhathini samanje okubheka ukuthi emalokishini igebengu ezigruma kakhulu ukudlula abantu abazali. Isigebengu siyambona umfana omncane nje siyambona umfana uhlaniphile siyaqala uyamthuma mhlawumbe semthuma esitolo awungithenga into ethile lapha abuya amthipha amnika imali engaka yabo athi angiyeli lapha awungoshela imoto yabo uyambheka utho lo mfana lo apho intatha uthi ukuyidrive yabo usiyamfundisa yabo usiyamfundisa nokuyidrive ukuthi hayi uyabuma uyidumisa yabo ngelinye ilanga uyothi eseyoshaya futhi ize ikube khona into ezostopa uma ukuthi banemali ngoba kuthi wonke umuntu kuthiwa abavalwe labantu kodwa manje futhi baya equipwa ngemali wonke umuntu usefuna ukuthi manje athi yenza something kube khona into ekhona eceleni usubona ngisho indawo edayisa ukudla kuphela uyeza umuntu usephusha utshwala ngapha ngemuva anashi license ukuze survive umuntu uyezwa la emgoqweni uyezwa nanga usephusha insango ngapha yabo izona izinto vele zonke umuntu esekubona ukuthi okay kanti manje ngeke phela size sakhe kanjalo sonke siyadinga nje ukuthi elokishini nje noma kube khona umuntu nje ozoba athi yakhe ispaza shop asakhe nevision yokuba i-supermarket hayi ispaza shop sika 20 years zona zibuye nganene ngoba kubantu abancane khona abona ngempela ngoba isikhathi sibavumela ngoba akazilutha kamazwayo ukhule nje vele menzi lethanda ekhaya mase zocontrola ubontu ufila kambi umntwana wabantu yabo ngoba manje lento eyenziwa kuyena akayazi ngoba vele into efakwe futhi umncane ayiphumi kalula yabo into efakwe umncane ngisho ngathi uyashintsha kodwa ilokhu ikudlile wena ukuthi hayibo lento phela mina ngiyifundiswa kuzozumdala uphinde ubuyele emuva kodwa bangakhula kanje yabo ayiphumi kalula but uma engafakwanga vele kwakhona ngeke iziphume kwasemncane ngoba manje hayi ngempela manje izingane eziningi ikhuliswa oneni izikhulu bendathu ukuthi uneni nje naye futhi uneni akusi ukuthi ukuthula akube nani namhlanje sihlangane futhi ukuvusana ngezinto ezibalekile isihloso sanamhlanje sokhuluma kakhulu ngale ndaba yentsha ukuthi yini ebanga ukuthi intsha sibe amagwala kangaka. I think that is the only way esingakwazi ukuphinde sibuyele emuva silelwe izwe lethu ukuze sibe right. Ngeke sidepende umgwaqweni ukuthi senze into kufanele sizenze. Ake sihlale phansi sibuke ukuthi ngabe yini mhlawumbe ukubona kwethu ukuthi intsha yethu kwenzekani kangaka ngayo ukuthi yasaba ukwenza izinto. Thina sikhula abazali bethu babethi lento eniyenzayo niyabheda nizobulawa amabhunu nizoshaya namhlanje bayahlela ngoba sesi-free. Namhlanje ngivakashele uLumkile la e-studio sizoke sikhulume ngalento ukuthi bona njengoba esemncane intsha la eSouth Africa isuka ku0 iyofika ku35 ukuthi ke labantu esiba categorize u35 indoda endala esusukwazi ukwenza izinto zenzeke sungangena eParliament usungabe ubaba abanye sibe umkhulu e35 Lumkile ngikwamukele kuSiyavusana podcast. Ngiyabonga kakhulu nami nje ngokuthi ngibe ingxenye ye-podcast. Ngiyazi ukuthi lento ibheke kuwena mina wenza more talking than you ngoba usemncane ngeke ukwazi ukuyiphendula yonke mhlawumbe wena uzobuza okuningi la ungazwa khona mhlawumbe ngikwazi ukuchaza for ababukeli bethu ukuthi kahle kahle ulaka lami luvelaphi yoba ngikhuluma ngentsha. Hayi ngoba phela intsha vele ngicabanga ukuthi esikhathini samanje ibona abantu vele futhi kumele ngempela sikhulume ngabo ngoba iyona i-driving force futhi nanokuthi kuze kiwe phambili nanokhoze kuphela ukuze intsha kahlahle iphathe kufuneka iqala ifunde kuqala. Angithi lento ke ukuthi thina
njengami nje angithi ngike ngaba yintsha so ngikhuluma into engiyaziyo angifuniseli ukuthi into yabhalwa ubani bani sikhuluma ngempilo ukuthi as a young person besenzani i-contribution yethu ukuthi sibe free kulelizwe sikulona siyenzile yeka nje masubona i-politicians begijima oma television banama-title amaningi MC ministers ithina abenzi bezinto abanye abaphezulu bayazi ukuthi lamadoda iwona yenamava emalokishini so ngisho ukuthi-ke Lumkile lento njengoba ngithi nje intsha iyamagwala seniphenduke intsha siphenduke obhanana sasithi sakhula ke mabe umfana uWix uphenduka usisi impela emakhaya kuthiwa ubaleke uyocasha esidobeni sikanyoko impela kwakukhunywa into efana naleyo umnqolo ogombetsheni yes manje sesibuyele lapho ukuthi intsha yethu iseyamagwala nifundile manje abantu abancane kodwa anikwazi ukuthatha i-rightful place mhlambe njengomuntu osemncane wena mhlambe ungadefend noma mhlambe ubone ukuthi yini le ngqinamba ngoba mina njengomuntu omdala nginolaka ukuthi sadlala ezinye izizwe nikhona nisene energy angisakwazi mina ungalali ngigijima emgwaqweni kodwa nina manje amandla sekhona ngingagijima emgwaqweni nigijime ngepeni ukuthi vele le topic vele yentsha nobugwala ngathi nje i-broad yabo i-broad ngoba ngokwami as much as ngikholelwa vele ukuthi yamagwala kodwa futhi i-brave futhi kwezinye izinto ngicabanga ukuthi mhlambe into eyenza mhlambe izibe kanje iyona i-division iqala indlela nje i-youth edivideke ngayo ngoba i-dividekile i-youth ithi dividekile i-direction ayikho futhi yabo i-direction yokuthi okay sikahlahle sifuna ukuyapi isikhathi esiningi uma uzobheka nje sonke si-youth sinalokho ukuthi okay wonke umuntu njengamanje usefuna ukuthi kube ngcono yena kuphela and maye futhi ukuba ngcono kwakho wena kuphela kuzosisiza ngani isizwe ngoba phela ekugcineni sonke sidinga ukuba free ukuze i-country be free ingakho siyibona manje isibhizi kakhulu ngapha edakamizweni ibhizi ngapha kwi-crime cause even iseyifweni manje i-youth isiyalida manje i-youth eyifweni ukudlula abantu esabafica kuwo futhi lo mhlaba no kusho ukuthi kahle ukulalela welungile ukuthi njoba sikhuluma nje ukuthi mawuyintsha njengamanje sikhulume njengamanje kukhulunywa ngebudget kodwa intsha ithule nje ayisho lutho idlala thina amakhehle esihlele eParliament sibanga umsindo sifuna ukwenza lokhu nalokhu but you hear nothing from the youth ukuba i-youth akuyona ukuthi uyimember ye-IFP uyimember ye-EFF cha impela wena ungumuntu omncane laphana uyabelonga nje it's like mothi ufunda esikoleni esithile use-MUT omunye use-DUT nenza into efanayo kodwa ni-youth nino so le politics ukuthi how do you belong or ufila kanjani makule political party is fine there are things that you need to do outside politics yayibona ngoba lento affecta nina njengoba manje nikhula ninakho konke nina esikuzamile thina njengabantu abadala sihleli la estudio manje sihlale emadolobheni kwakuwukulwa kwethu so nina thathani over from now niye phambili laba futhi abasuke eNorth bavakasheleni nibabonke benza kanjani every Thursday or Wednesday they meet they sit down and say sonke sinama barbershops what is bas analyze basifunda ukuthi abantu laba basezansi kufanele sibenze kanjani bagijima nathi ngelondlela ubofika phela banifaka ispirit no cabanga upha spirit ekhaya hey impela ngakho mina ngigunda nje kahle yathi ubuka indawo zabo indlela engcole ngayo kodwa thina siyajabulela ukuthi siye khona uma sihlala phansi umfundi mina njengomuntu okuyi youth empowerment uthola umfundi uzothola istipend mhlawumbe uthi 5000 right bosuthi kuyena kunethuba yazi kukhona into eyenziwayo lapha nalapha efana nale oyifundele wena right le nto izokunika u3000 athi umfundi no you rather stay with stipend sika 5 then athathe u3000 ozobe umfundisa towards le nto abeyifundele le stipend sika 5 siyaphela in 12 months lo 3000 wakuzohamba
after 12 months or less than 12 months uvele utriple. So indlela esekwenziwa ngayo abantu abancane imali isihamba phambili. Kanti kufanele ube iskill esihamba phambili siza ukuthi uye emalini, yabo. Ngicabanga ukuthi vele lapho igeja kuyo vele i-direction ngoba vele uma uzobheka thina si-youth ehambisa phambili kakhulu imali other than uku-own izinto. Ngoba ngicabanga ukuthi yona le discussion yokuthi umuntu abone ukuthi okay into ebalekile ukuthi imali enkulu other than iskill ilento ukuthi kujahwe nje ukuthi kuthiwe uhola malini. Uma uzobheka thina nje ezi-youth yamanje ngisho ngathi uhola kakhulu kodwa still kusanomzali o-own izinto eziningi kakhulu kunawe kodwa ongakaze futhi ayihole mhlawumbe ngisho half wale mali oyiholayo. Ngoba thina sesilabo bantu vele thina abajaha ukuthi nako Facebook kufuneka kubonakale lapha i-paycheck, kwazi ukuthi ubani uholani, mawufika eindaweni kungcola amatafula. Kodwa manje akukho la kusisiza khona thina, yabo. Akukho la kusisiza khona, kunalokho kusicindezela kakhulu lokho kunakuqala. Phela ngithi vele umuntu akaneli ngokamdala. UNkulunkulu odala kanjani. Mawuthola ishumi ufuna ukukhuphula. There's nothing wrong with that. Akuyona ugrade cha. Indlela esidala. Impela. So nina into esiyenzeka kwi-youth yethu namhlanje. Umuntu uthi ephuma esikoleni zonke esibonene. Mhlambe ngithi uqeda ukwenza i-plumbing uthi okay umalume wami unekhampani ye-plumber. Awuhamba usenze umalume. Uzokunika imali yokugibela. Umfundi ngeke aye lapho. Uzothi akayosebenza mhlambe kwaSpa ngoba une-stipend sika 3,000. Ayekuya mahala la azogitshelwa khona towards lento ayifundele, yabo. Yilapho kufanele sikhona sivula amehlo ukuthi bafundi nini nisakhula. Nami ngisakhula ngiqala usenze ngimdala. Kodwa ngesikhathi ngangizakha mina angikhali ngesikhathi engahlala ngasebenzi. Yayibona. Ngoba vele sasibalekile vele kwi-growth yakho. Kumbula ilanga wathi umunye ubaba wamasho ufika kuyena ngithi yazi ngisebenza ngothola. Uthi nje ugqoka hlanga awuthiwa nje. Ngine Mr Phone, ibhula ngine amanzi imtodo Mr Phone amadrink utshwala ugwayi ngisebenza kamnandi ngiyazisebenza kodwa ngigijima ngifuna ukuqashwa. Kube ngabamba lapho namhlanje ngabe I'm a big business person but ngoba ingqondo esidaliswe ngathi phasi yosezenye indoda. So should lilonke lumkile angazi singavusana kuphi ukuthi bantu abancane ake nivuke. Uqeda isikole manje awunama expenses. Bese uthi umuntu awuhambe wenza into ethile free of charge. You rather go for that. Uyeke istipend lesi samasita eso 3,000. Laba abahamba belokhu bephela. Awuthi bayaphela in between. Uyophela 2 months ungahola. That's so frustrated. Impela. Kanti bekubizile uNaidu wadoza mahala la ngizokufundisa. Athi 6 months or 2. Mawuphuma lapha unasonke iskill. Uma ucabanga singenza kanjani ukuyishintsha lento? Ngicabanga ukuthi i-mindset iqale kumele ishintshe. Yabo i-mindset uma isakule level ekuyona. Ngoba thina uma kufuneka ukuthi uma ufuna ukukhulu uinvest esikhathini. Ngoba ingakho uthola ukuthi ne-youth namanje eqala ngisho amabhizinisi, umuntu uliqala manje ibhizinisi uyezwa alisekho emva konyaka. Uthi uyezwa umuntu kuthiwa yena ngade scam abantu ngoba befuna imali esheshayo. Ikhona lokho ukuthi as-understand thina ukuthi ukwakha into kudinga isikhathi. Ngoba phela ngisho indlu uma ukuthi wakha indlu ngeke wakha indlu namhlanje usuhlala kuyona namhlanje. Uma wakha indlu ufuneka uqale ngefoundation iqala. Iphela ifoundation yome. Uqale ke manje ukhuphula indonga. Kuza amawindi. I-process yonke leyana manje ingakho uthi sesijahana nama-tender futhi sigcine sekubulawana kakhulu futhi nala emathendeni mase kujahwa ama-tender ngoba manje sifuna thina into esheshayo. As understand ukuthi kubalekile uku-investa kuwe. Uyabo nje i-youth isiyashesha kakhulu kuloze focus. Umuntu akasakwazi ukwenza into u3 years ebona ukuthi ngathi ayimusa indawo. Sifuna thina nje into kahle kahle thina yiyo ngakho nama scam because uma uzobheka thina yenye into futhi i-youth yethu thina specialize kakhulu kuyona. Ama scams, amabhanoyi, izona zinto ohlezi uzwa ngazo kuthiwa sekune WhatsApp bhanoyi selindize nezimali zabantu. Sekukhona umuntu othe uzofundisa abantu forex. Nabo futhi laba because even nakuzona lezo zinto abasekho abaningi futhi. Thina esikhule kade sihlezi balandela. And siyakuthanda ke sikubona ku social media. Yabo uma ubona umuntu enezithombe eziqhakazile laphana ubona sengazuthi le yampilo uvele nje wafika kuyona. Kanti kunjani?
and abanye abakwazi nokuyigcina futhi yabo usubhizi wena manje ubukela kumuntu noma ujaha ukwenza izinto kumuntu ozophelela endleleni yabo ingakho ngithi i-mindset kahle kahle ebalekile ukuthi asike siqale thina ezinje youth ukuzazi ukuthi ufunani nje ukukhohlwa imali ngoba mina iyona into engeke ngisho kuyona yonke into ukuthi yabo kufana noma ngibhala ama goals ami maqala unyaka imali kahle kahle iyona into okugcina engisuke ngicabanga ngayo into engisuke ngiqale nje ngicabanga ngayo ukuthi okay mina kahle kahle ngifunani ngizoyibhala yonke into engiyifunayo then uma sengiyibhalile yonke into engiyifunayo siyaqala kumbuzo manje ukuthi ngizoyithola kanjani ke lento ke manje ila sekuzomela khona ngiqhamuke nama strategies ke manje ukuthi uzufike la ufuna ukuya khona kodwa ngiqalanga ngabhala imali ukuthi imali engaka ngoba ukwaqala wabhala imali ngeke vele usayenza leyo yabo uma ukwaqala wabona ukuthi wena engidinga 100,000 ngeke uzuqale ngisho uqala uzovela ukukhubazeka ngisho emqondweni akithi nama business twaye nama business proposals eziwa ithina kuphela abantu beba lezinto einhlanga aziyenzi lona ungangitshela ibhizinisi lodwa elanikwa imali ngeproposal kungcono bakufika uhambe usuwenzeni sengenze kangaka ukuze kubona nanokuhlangana ke thina futhi asihlangene thina eziyouth yabo uma uzobhekana nawo sithathe nje into nje noma phela kungayisi imali engayo but sithatha u3 sekuba se370 lokwa government uyabona u370 ka government kukancane ukuthi ungezwe ukuthiwa mhlambe elokishini elithile kuhlangane izingane kade zihola mhlambe asinje mhlambe noma ezu20 zahlangana zavula i-cooperative or something zasebenzisana kwathi okay uma iphuma le mali soqala senze into ethile nethi noma baqhamuke nama ideas sho sathiwa kusafandwa ke mhlawumbe umuntu oyedwa sekuthi okay sokwenza into eyodwa kanje siyifake le mali but uma kuthiwa kuyophuzwa leyo mali iphuma igijima yabo uma kuthiwa kuyophuzwa ishawa manje imali uzosekuthi uphumile u10,000 kodwa uma kuthiwa kuyokwenziwa into eyaphambili wonke umuntu akanamali wonke umuntu uyishaya izandla ukuthi hayi ngeke ugovernment ngoba naye ugovernment naye usibulele futhi ngokuthi asitshela ukuthi i-freedom ukwenzelwa ngoba manje uma uzobheka i-freedom njengamanje wonke umuntu kahle kahle usekholelwe ekutheni i-freedom ukuthi kumele wenzelwe kanti i-freedom ngokuthi sibe namandla nathi sibe sivumeleke nathi sikwazi ukuzenzela sikwazi ukunegotiate amadini kuphumile ke manje ukuzenzela yabo uma uzobheka ngisho ugovernment indlela esimgceka ngayo simgceka ngoba akafika ngosakhela izindlu akafika ngosifakela ilento zano sifakela ama toilet akafikanga wenza ukuthi akusekhona ukuthi thina ke manje ke sisebenzisa kanjani isystem ngalendlela esiyona ngoba phela usuyakwazi manje ukungena la ungangeni khona usuyakwazi nathi manje ukuthi sihlangane kwathina senze into njengoba behlangana ngoba bukuthi abokufika abafike benze njani abokufika yibo phela abanye abantu abasiprovelayo ukuthi kahle kahle umhlaba thina sikuwona uvundile ithini esingafuni ukutshala ngendlela ngoba bayafika lapha abantu bengene kabuhlungu ngisho kweCountry bafike nje beba u10 uthi uyezwa 5 years sebephethe la ipoint sebe-own amabhilidi labantu laba bayenza kanjani akanapasi lomuntu akanalutho akaziwa ngishona i-system ayikho into ekuzothi uzoyithola ku-government uyezwa sekuthiwa uyena futhi obribe ama-government officials usayithathephi lo muntu le mali no ukuthi angithi njoba nje ulaka lami luthi intsha iseyamagwala ngoba asukele nje la kwi-ward intsha ihlangane nje iye ngqo ku-council ayizange uzolwa ayitoyitoyi ihlala phansi they building a case sifuna 1 2 3 kuphela leyo gijima emgwaqweni kokwethu sibika amabullet amabhunu siwashaya ngamatshe emalokishini that is done and dusted manje inhlungu esinayo sibona nina nishona phansi sensakhani ngoba sona siyashona phansi yabona ngeke size siqama manje engakho futhi even ngisho nangendlela iyouth eshona ngayo manje uma uzobheka iyouth iyashona iyouth manje iyouth compared nje to iyouth yakudala neyouth yamanje ithina ngempela uthola ukuthi siyahamba abanye sebehamba even nango depression because i-creative yona i-creativity ikhona yona kwi-youth yabo ngeke sisithi mhlambe i-youth ilekha i-creativity noma mhlambe balekha ama-ideas lezo zinto zikhona lezo zinto ngicabanga ukuthi iyindlela yokuthi ke manje sizenza kanjani lezi zinto ukuthi zisebenzele nanokuthi thina sizazi kwathina imphakathi nje kuhlangana nje umphakathi because imphakathi yabelungu mawuzoyibheka bahlangene yonke into uma kuthiwa kade ngifunda nje angazi bengifunda kuphi ngizwa kuthiwa ngazo kuthiwa kune Afri Forum
kuthiwa kunabantu abakhipha u6 angazi bawu 600,000 umuntu eyedwa ngicabanga kuthiwa ukhipha u100 kuthiwa leyo mali bayithatha leyo mali ukuthi bathenga indawo kumele itshalwe benze izinto bafundise labe kuthiwa balentozana babalande ngemuva. Thina kuthina uma uzobheka sikubona sengazuthi thina ku-impossible ukuthi leyo nto ingenzeka. Imiphakathi yethu kunalokho ukhuthuzo umuntu okhule naye. Uyangena la ekhaya uzogqekeza la ekhaya. Umuntu esimazi sonke la ekhaya futhi. Ukuvakashela futhi. Kwazi yonke into ukuthi ihlalaphi. Yabona ukuthi ingqondo yethu kahle kahle yiye limele kakhulu more than enye into. Cabanga ukuthi mina uma ngingalunga ingqondo ila singabona khona ukuthi hayibo yazi nginalento. Ngoba ama resources sinawo amanye. Yabo nami enye into that I used to think ukuthi asinayo. But sinawo ama resources. Ama resources nawo ukuthi ahlukene ayele nale. Ingakho seyingasekho nezinto zesigcawu ngoba thina sikhula mina ngaba nenhlanhla ngoba ngakhulela emakhaya. Iyona into engeke ngisho ngithi kwaba inhlanhla enkulu kakhulu ukhulela emakhaya ngoba emakhaya sakhula thina kukhona izigcawu, kukhona indawo la kuyohlangana khona abafana nje bezolulekwa iphaphu iphaphu senihlangene abafana nodwa akho ntombazane akho umuntu omdala. Lezo zinto lezo beziningi kakhulu and mawuzobheka manje ayisekho manje. Yabo nje lezo zinto ayisekho. Abafana sekupossible ukuthi ungazalwa uzofike ko20 ungakazi waya nje emhlanganweni wamadoda. Uma ubheka uzokhula ube indoda enjani uma ukuthi wena ubudoda ubazi ngokuthi abantu besifazane bathi indoda kube ayibe njani ku social media ngoba phela mawuzobheka abantu besifazane ibona manje abasidefine ibona sebesho ukuthi indoda ibe nje indoda ibe nje indoda ibe nje and nabo futhi mabeyithola leyo ndoda abayithandi. Kunika i-challenge ke lokubili asiyenze lento labephuza khona si-invite labafana la kuphuzwa khona sihlala kanje sikhuluma isiqede bese siyaphuza uma sithi sihabula sibe siyikhuluma lento khuluma sibonke sesinswanzo bese siyabhala singawenza umehluko ngoba vele nakhona enye into kumne ngike ngikhale ngayo nabanye ke ngikhulume nabo because ngumuntu vele namonaka ukuthi akhulume kakhulu naye youth uma ukuthi sisonke ngoba abantu vele ngisuke ngibona ukuthi umqondo kanje noba zincane yazi ukuthi baningi kanjani abantu abayitshela ukuthi impilo yakhe imiso ukuthi uyaphuza. Kodwa noma mhlawumbe imiso ukuthi uyabhema noma mhlawumbe ukuthi khona lento ayenzayo yena abona ukuthi imisile but uma uzobheka bangaka abantu abayenzayo futhi lento abayayo phambili. Akithi ebholeni ngaba nenhlanhla ngazali team yabelungu ufeni gym eniqede nambe nigeze kunebhala lapha ngathi uthenga babhala phansi ukuphuza kuyona inkinga uphuza kangakanani nayo inkinga yabo uqinisa nanokuthi siphuza ngestress esikhathi esiningi thina akuseyona futhi into okujabula lese kuba ukuthi ingakho umuntu efuna ukuthi azaquleke kahle kahle ngeke nje akwazi ukuthi namba lento emphethe kami ngeke kwazi ukuthi umuntu ashaye 2 beers 3 beers 4 beers abe right funeka nje ukuthi ngisho endlini angazi nokuthi ulale ngasikhathini and uba no benefitayo uma uzobheka ingakanani thina imali eza kuthina la kubona utshwala because even nanabo 350 phela 350 u350 mhlambe asithi nje u90% mhlambe ka350 eSouth Africa oza kwi-youth eblack uphelele utshwaleni yabo 90% ikhuphuka nje zo and ngeke futhi ize ibe khona into ezostopha uma ukuthi banemali ngoba kuthi wonke umuntu kuthiwa abavalwe labantu kodwa manje futhi baya equipwa ngemali wonke umuntu usefuna ukuthi manje athi yenza something kube khona into ekhona eceleni usubona ngisho indawo edayisa ukudla kuphela uyeza umuntu usephusha utshwala ngapha ngemuva anashi license ukuze asabaye umuntu uyezwa la emgoqweni uyezwa nanga usephusha insango ngapha yabo izona izinto vele zonke umuntu esekubona ukuthi okay kanti manje ngeke phela size sakhe kanjalo sonke siyadinga nje ukuthi elokushini nje noma kube khona umuntu nje ozoba athi yakhe ispaza shop asakhe nevision yokuba isupermarket hayi ispaza shop sika 20 years mina khona abantu engakhula mina bayinama spaza shop kunalokho sesidlulwe amanye futhi leso spaza shop sesidlulwe namanye akanakho ukuthi okay ngoba phela nayo lento siyayilwela imarket lokuthi sifuna ukuyongena ko Pick n Pay sifuna ukuyongena ko Spar but intolo zaba belungu lezi uzolwa kanjani nakani mina uma ngake nami ngithi ngine vision nje emakhaya kumuntu omusha vele ngithi hayi ngeke ngivele ngivula isiphaza ngithi ngisuka kwesami isiphaza ngithi hayi yabo la ngeke ngidayisa uHewlett nobani ngiyifunela wama supply nami abantu abamnyama bala ngeke nizigcwala indawo
because uzoba nawo ama-product udayisa izinto zabantu obaziyo la kuzoba lula khona because sinanabantu thina benza iy'nsipho yabo nje kwi-youth amabhizinisi esike sihlangane nawo ngisho ko-ICC noma nje kuzona zonke iy'ndawo la kusuke kuhlangene khona abantu abasha uyabona kahle ukuthi sinazo thina izinto yabo umuntu oshodayo uye umuntu ozofika athi okay mina ngizohlanganisa laba ngoba laba abantu abazokwazi futhi ukukwenza lokho ibona abantu esizobe sibabiza ngama-billionaires ngekudala labo bantu bona bazobona igap bayivale ukuthi into ebuhlungu Lumkile mina njengomuntu ongithi i-youth ngisebenza kakhulu nayo sengisesesikoleni banama-ideas kakhulu kodwa ikhona lento ecashile engicabanga ukuthi singayithola kanjani ufike sithi umntwana uyafunda aqeda athi ngifuna ukwenza 1 2 3 awusenge ngicela ungivulela ikhampani umsiza ayivule ikhampani bese uyambiza ukuthi awuze kuye laphana uzongena ngaphansi kabani ufunde ukuthi kwenziwana ama-dynamics uyazi ukuthi lo mfundi ugcine evule ikhampani aphela oba I'm talking about ama-examples aphilayo lo muntu uhlangana naye elanga usegqoke i-overall ebhalwe Naidu's plumbers umbuzo hayibo manje wena manje kanti ingathi uphuma esikoleni awunawo ama-expenses you can gamble uhamba usebenza kuyena uNaidu kuphele mhlawumbe iminyaka noma emibili ufunda ukuthi kwenziwa kanjani from there usubuza ama-decision enziwa kanjani lento ayidayisayo uyithenga yilapho ofuneka intsha ibambe khona ukuthi hambe uspend isikhathi for free ingathi ulaphana awuzange uzongena 8 to 5 uzofunda ukuthi how are they doing business mhlawumbe ilapho esingayibamba khona le ngoba phela nawo vele u-825 uma uzobheka u5 naku ukhona u5 lo kuthiwa kuyavalwa wenzani wena ngawo lo 5 uma usushayile usuyale ngoba phela enye into futhi esingakhuluma ngayo thina kunalokho kubuka i-TV ayikho into engaziwa ko-TV yabona nje ukuthi kwinebani ko-Big Brother ayikho into edume njengale ufake imali usale ngephutha lo ufake imali lapha kodwa ukubuza ukuthi kade kulalelo i-budget speech kuthiwe mhlawumbe sithi le department kuthiwe izo-allocate-elwa malini akusiyo ngisho 10% oyaziyo leyo but sazi lezi zinto thina kahle we are being kept entertained ukuze umqondo wethu wehle but this is the idea enye into bengihleni uGumede umshanami usemdala uthi uyazi vele umuntu owakhaya uthi uyazi malume uyakhumbula kuhle khona izipopi ngithi mina hayi ngaze ngisibode ngiyazi ngiyizwe kodwa ngeke ngibone ilazi nami sengika experience mhlawumbe uthi driver nje uthi hey uzwini wale yeshata usethi lokhu thina izipoki zazibasaba abantu leso sikhathi zazingakwazi ukuza kuwena sihlale zazikubuyela ukuthi zikuphazamise bese ziyabalela uthi manje izipoki sezihlala ebantwini yikho abantu benza into ezingasile ngoba sebephila abantu abangasekho uyayibona uthuka ukuthi ayithatha bula it's true ngoba naye youth yobengalaleli nje intsha ingoba ayisaphili yona isiphila labantu abangasekho emhlabeni uthatha ingane na 4 months 6 years yisho emangcwabeni uthi uyotshela umhlaba ibuya nomoya ongcolile lento ifika nje basikhuluma nje ukuthi lento unga-advisor i-youth ubona une-potential kodwa angafuni ukulaya afuna ukwenza into eziphezulu ayeke lezo mtsha ze-foundation ngenze ukuthi ngempela impilo esiyiphilayo sibuyela kuthina esibadala manje lento okuveza iy'ngane uku-expose iy'ngane kuyinto engafanele kuyicala lethu sisizeni ke nisikhumbuze nina ningakabi nalo besisinyama especially abantu okhwela emakhaya ingane nayo emangcwabeni awufiki ungasho ukuthi ngoba ubuye emakhaya wena ngeke bakuzwe bekunyawo phansi sizokulandela hayi ngoba phela ngoba vele uma uzobheka kubaluleke kakhulu lezo zinto ezinye futhi zezinto ukuthi siyayiphikisa manje noma mhlawumbe ngingathi nanezinto esizibukayo ziyayiphikisa zona lezi zinto ukuthi kwakushiyolwane mhlawumbe asike ngenza isibonelo ukuthi kwakushiyolwane kuthiwa uma ukuthi kade kutshaliwe sekuvuniwe angingavunwa yonke into akushiwe something yabo but mawuzobheka manje sesithini manje vuna yonke into ziningi kakhulu izinto esikhule thina sazi ukuthi kufana noma makuthiwa liyaduma izulu kuthiwe fihlana amabhodo izinto ezicwebezelayo amafoni ke osamafoni abheda kuthiwa uthinti ngisho ifoni awenze lutho emoyeni ke leso phela kodwa manje mawuzobheka manje imvelo asayilaleli even kwayona yabo kunalokho sizophuza kusekuseni sokwenza izinto kusekuseni akusekho lokho ekusathiwa sisathoba la nala so manje ukuphila nezipoki vele siweak sezikuthina
and awusafeel even Asasibukeli ngawena usekho strong enough ukuthi ungafila manje kunomuntu ongaфeel ukuthi hey lo moya ngihleli kuwona uyangisinda yabo akafili siphila ke khona into engisake ngayibona ngisho ku social media kuthiwa not everyone ohlangana naye clubini is alive uqinile yabo uma usubheka ngempela yabo futhi noma usubona ngendlela izinto ezenzeka ngayo ila ubona khona ukuthi lento into engenzeka but asesidungeke ngalendlela ukuthi awusabona uyiconfirmile ugomede nami ngishaqekile uyicabanga ngempela injani kube nomuntu uqede naye ajikele ngale yashintshe kanti akuyena wena uthi uqedile njalo ukukhuluma nalowo uyabusa egumela umathatha siweak angana ngisho izinto zesintu abantu uma uzobheka ingcabo ezinye sezindala kakhulu yabona umuntu lokade agcina mhlawumbe khona umuntu owahamba kubo akaphindanga wayicaba emva kwalapha athi hayi ngeke lento le ngeke izingisebenzele kanti lezi zinto bezenziwa lezi zinto ukuthi uqine ngamabomu yazi ukuthi ngisho ingane mina ngibona ingane lokushini ingane umzali usahamba nengane ngaphandle ngalo ka6 sensasathi ukuthi ingane encane thina ayikwazi ngathi uyisaba ngaphuma egcekeni ingane na 3 months isemall ifuna uyona usuhlangana naye ngo7 8 ebusuku uyiphethe ngesandla ingane mayisikhala kusekuseni kube sengathi ilengane ngeke ayikho right lengane eziningi ibe yiphara zoqimba amagazi amaphara phela ngoba phela asazi lezilwane efike zenzeni umntwana ophila akahlala emgoqweni asazi angani ukuthi yini ezokwenza ukuthi ingane ingakhuli ibe weak into ngoba phela ezinye izinto uma zingakhishwa ziyakhula nazo kodwa masitshelwa abelungu khona ukuthi uentrance dayisa emakhemisi sigijima sothenga yona uzogcoba enganeni ngoba sezonke inhlanga lokho mathiwa thina sishisini iqwayini lento inyamazana inyama usunosathana kodwa ientrance ethe cha nayo ke inkolo kodwa nayo futhi ke inkolo ibulele youth and i-problem ukuthi iyouth futhi ayikholelwa kuyo kakhulu lenkolo but ishile futhi into zayo yabo uma uzobheka iyouth eningi vele ayisayi emasontweni kodwa futhi ukungikwaye emasontweni ayizenzi kodwa lezi zinto futhi yabo lilonke konke esikushoyo gcineni siyangena thina sibadala ngoba ugonto uyesontweni nje uyouth usuphoqwe awuphoqwanga ukhule ekhaya kwenziwa hayi ngoba ningi vele uma ubabuza ukuthi uyelana athi ngeke ngisawuphungula isikhathi esiningi ngisho nje athi ngisawuphungula ngisawuphungula izolo iningi kakhulu iyouth ephungulayo ezoyithela ehlangana nayo uthatha umuntu mhlawumbe nangayizolo umbonile ukuthi khona izinto abezenza athi ngeke ngisawuphungula mfethu ngizizwa kahle ifuna ngithi kuyophungula mayisebuya futhi ubuya lento useyifakile emqondweni ukuthi uphungulile shothi usangaphinde futhi aqhubeke yabo lezi zinto lezi ziyasithinta ngoba yenye into ukuthi esingayi-understand thina ukuthi yonke into i-connected kahle ayikho into ehamba yodwa ingakho ngike ngithi mina ne-solution kuyona yonke lento ngeke kube into ehamba yodwa ukuthi kuzothiwa akwenziwe lokhu seku-right funa kwenziwe lokhu kuhlanganiswe nalokhu kuhlangane nalokhu kuhlangane nalokhu ukuze konke kuzokwazi ukuthi yonke lento le i-connect ibe ngoba phela we are spiritual beings ekugcineni ngaphandle nje kwe-religion but we are spiritual beings so into encane ungayitshela ukuthi wena incane kanti manje izoyothinta enye into enkulu ilimale zonke into zakho uqinisile lapha leli ngithi la emhlabeni nje basiphila sazi lokho that's why wena ngikhuluma nabantu fanele confuse more the time you confuse you realize hey I don't know nothing laba claim bayazi yilaba asithatha ulwazi lesilifake kuthini kuwena umuntu osakho ukuthi uShaka Zulu wathi as if ngangikho kanti mangithi uShaka kuthiwa wathi kuzobona ukuthi young person yabona angifuni ukuya ku religion ngoba ngendlela bekhuluma ngathi they were there so ninake nje abantu abancane ke shintshani lento ngisana ukuzivumela sinifunze upoison if you feel ukuthi wena lento awuyizwa be bold enough ukuthi nihlangane nenze kwenzeke ngoba sihlangane nathi babe ngafuna abazali ukuthi hayi wena uzobizela amabhunu kuzoze ukuthi nokuthi sabekezela namhlanje sila masibheke emuva sibuka nini bonke masambe emhlabeni kuzosele kuphela yabona ngikhuluma ama supermarket thina sikhulele oshini bekhona ama supermarket lawo manje ukhona oAfrica ukhona obanibani ungene esitolo uphatha ubasket uyithathe uhamba usiyokhokha that is a supermarket but a small scale so namhlanje sesazi laba bathenga emawindini so ngazuthi ispaza into enomuntu omnyama phakathi kanjalo sasinayo isystem yawavala and nawo ahambile wawona amaspaza because amaspaza
mawuzobheka kwawona senawo asazi ukuthi labantu asebewaphethe manje bazodecide ukuthi bamuva bayapi nawo ngoba senawo kwawona yazi ukuthi asisenawo kwawona asehambile usufica ngisho iPakistan emakhaya manje church isemakhaya kha kodwa uyafica nalo iPakistan yabo and lapho livala ngo10 ebusuku thina uma kwavula thina ngo5 thina umuntu omnyama wavula isiphaza shop sekumele abukele phansi wonke umuntu ozothenga la sibe empty full but ama customer akho njalo lawa wena osubona lo muntu uzoshiya imali la ekhaya kodwa wena ufuneka umchomele kube sengazuthi uwo umkhulu kanjani udayisa babuza ushintshe uthi ugibha imali awunayo eshintshekile u-own isitolo ubuza mina imali eshintshekile kanti ubani ofuna imali komuntu yini lento yokuthi yonke into sidlela emlonyeni thina yonke into nje ufuna ukuthi uma ungenile lo 100 rand namhlanje ngeke mhlawumbe u85 angushaye phansi yabo ngizozama ukuyo-order ngo15 sibe empty store ngoba phela ngeke singabe empty store uthothi wena udlu 85 kwashiya u50 kanti wenza iprofit enganani uzothi usuku unyusa ama prices futhi manje thothi manje umuntu usuthola lezi zinto ezincane usuyithola ngemali obonayo na ukuthi lena uma ngahlanisa le nale angivele ngigibele ngiye edrobheni ngiyifuna yonke le ngiyoyifuna yiyo lento ukuthi asise ngeke ngize ngithi ubuntu because nabo ubuntu ngeke sithi ibona kuphela but nabo buyafuneka nabo ukuthi bubuye futhi bungabuyi nje ngalendlela esebuthathelwa phezulu ngayo ukuthi ubuntu yini ngoba ubuntu manje esebuthathelwa phezulu kakhulu manje ubuntu okubheka ukuthi sekunomuntu ozofike enza imali ngendlela ebhedayo athathe nje amagross awu2 ahamba afika anikele laphana ashuthe avele social media ukuthi hey lo muntu ave nobuntu yabo nje izinhlanga seziyasho umuntu onsundu kuphela omnyama owenobuntu ubuntu fanele ubuntu ngoba is gift there from God ukuthi I feel your pain awukwazi ukubuthenga ubuntu ufuna uhlezi umuntu ngasonke isikhathi ngisho kuthiwa ama camera valiwe yabona nje ukuthi uthi ucross umgwaqo ubone umuntu omdala mhlawumbe edondolozela kabuhlungu ugijima uzomsiza without ukuthi uze umbuke emehlweni masuqedile ngoba phela laba bamanje uzofika amsiza umuntu omdala uma esefika ngale komgwaqo sembuka emehlweni usethi hawu akabonge nangemali kanti imali ngaphakathi abantu badala bayabonga futhi thina sakho isibusiso thina amakhasi akhula thina ukuthi ngazi mina ukuthi ngisho ngathiwa kade ngikuphathisile usestopini angikwazi mase ngifika funeka ngithi mina uma ngifika ngishiya plastic ngiphume ngigijima ubokwenza ukuthi hayi mntana mina usweet yabo futhi nje kwahlahle thina zasazithi ngoba manje uma sekuthiwa ubumile ubufuna imali uzoba nenkinga yabo thina le nto kahle thina into ebesingayazi le mhlawumbe nawe uma ekwenzela into enhle leyo muntu uyohlangana naye ngelinye ilanga hawu siyabonga but kwangesiyo into engizothi noma kade ngoba phela kokunye uma uphathisa umuntu vele uzohamba phambili ngoba uyingane phela umzimba usafresh vele umzimba namhlanje ngihamba ngingaphinde kuye hawu uzofika kulinda uma ukuthi uhambe naye uzofika kulinde ngaphambili umbone nawe ukuthi lo muntu ayifuna le mali yabona uyabona ukuthi ngeke futhi aphinde akuphathise yabo uma ukuthi awuyikhiphanga ngeke aphinde akuphathise kodwa manje futhi loyo muntu uzothi ubenza ubuntu and uzokhula nayo futhi leyo nto leyo ukuthi ngibenzile ubuntu kanti akusibo ubuntu lobo yabona abusibo ubuntu lobo futhi njalo iminwe ikhomba kuthini esibadala besikhuluma ngokuthi ingane seyikhula ziphila nemoya ezibuye nayo emathuneni nansi that thing is very critical ukuthi ingane zikhula nemoya that's why ukukhuza ingane yakhe endlini ingakulaleli uthi uyitshela lokho yenze kunya kusasa ayiyodwa noma ungayishaya uthi isuke ibale ohlala emgwaqweni awufuthi nazo seziyashaya ke manje yabo nje ukubona ngani wabona ngisho ivideo yomfana eshaya ugogo ngiyakhumbula kwakhalwa kabi kwathiwa ibothi into esingayazi thina lento ukuthi ingane encane isingathi kumuntu omdala iyona esivele imjikijele ngempama abeyondla futhi into efundwe phi leyo uma uzobheka ifundwe phi into njengaleyo ngoba phela into ngempela leyo esingazi thina ukuthi kunezinto ebesazi thina ukuthi lezi isho ukuyicabanga uyicabanga into ngeke ukwazi ukuthi uyicabange ungathi noma uhlanya uhamba ushaya abanye mase kuchama ugogo wakho wehlele ngemphansi nakufuna empilweni ube nomuntu omhloniphayo manje ukhuluma ubani awusaqhubeki manje akasekho ke manje umuntu akasahloni ingakho namanje uthothi sebebamba inkunzi phambi kwakho uthi nje umuntu omdala nje uqhamuka nje uthi hayi bambambe nje inkunzi umuntu phambi kwakho abantu abamba bazoshaya yabo ingoba vele kuningi okulahlekile yabo ama meeting ngimela abuye yabo nje ukuhlala phansi even nanabazali emakhaya ngoba enye into futhi esike sithi sikhohlwa nje nangaphandle uthi mhlambe ukuhlangana ngaphandle
ngisho emndenini ke manje emndenini sekunabantu emndenini uthola ukuthi umuntu ukhule nawo babili abazali kodwa akukaze nakanye kuhlalwe phansi nje kuxoxwe nje kuthiwa nje kuyaboniswana nalokho uma nihleli ngoba nibuye ntambama nibuka i-TV kubuka i-TV kuthiwa esikoleni ngoba nayo into ehluphayo sesiniphushele esikoleni kakhulu ukuthi umuntu uyofundisa azabuza ukuthi kanti nifundani ezikoleni kusho umzali impela yonke into manje sesihambise kwabezizwe kanti ezinhlanga yabona amasulumane nje ingakho nekhulu eqonto ezimhlophe ziyazi mangene esontweni fale eguqe fale zenze zinama values noma sezona zibuye nganene ngoba kubantu abancane khona abona ngempela ngoba isikhathi sibavumela ngoba akazilutho akamazwayo ukhule nje vele menze ethanda ekhaya mase zocontrola ubontu ufila kambi umntwana wabantu yabona ngoba manje lento eyenziwa kuyena akayazi ngoba vele into efakwe futhi umncane ayiphumi kalula yabo into efakwe umncane ngisho ngathi uyashintsha kodwa ilokho ikudlile wena ukuthi hayibo lento phela mina ngiyifundiswa kuzozumdala uphinde ubuyele emuva ukuthi hayi kodwa bangakhula kanje yabo ayiphumi kalula but uma engafakwanga vele kwakhona ngeke iziphume kwasemncane ngoba manje hayi ngempela manje izingane eziningi ikhuliswa oneni izikhulu bendathu ukuthi uneni nje naye futhi uneni akusi ukuthi umuntu mhlawumbe oscreeniwe lo ukuthi umuntu olunge kangakanani yabo uthathwa nje nokuthi nje ngoba uavailable sothi naye umuntu onempilo vele ibhekele eceleni kwayena lo muntu lo even spiritually ayakho good futhi azohlala family ngoba phela umndeni nomndeni kufanele kube neculture yokuthi okay la ekhaya thina sikhula kanje ukuze nozo zonke izingane izothi uma ekhula kwazi ukuthi sikhula kanje manje uma ukuthi lezo sikhathi thina siyiniki sona ngeke izinto abantu bafunde emoyeni ukuthi kuzothi umuntu uzofunda esena 20 ngoba kuyinkinga ukufunda izinto emoyeni uba nenhlanhla uma uzokhula emphakathini la ukwazi khona ukuthi nabanye abantu abaseduze nani bakwazi ukuthi bafake isandla esikhathini samanje okubheka ukuthi emalokishini igebengu ezigruma kakhulu ukudlula abantu isigebengu siyambona umfana omncane nje siyambona hey umfana uhlaniphile siyaqala uyamthuma mhlawumbe semthuma esitolo awungithenga into ethile lapha abuya amthipha amnika imali engaka yabo athi angiyeli lapha hey awungwashela imoto yabo uyambheka ukuthi lo mfana lo abantu athi hey uthi ukuyidrive yabo usiyamfundisa yabo usiyamfundisa nokuyidrive ukuthi hayi uyabuma uyidumisa wenza kanje yabo ngelinye ilanga uyothi eseyoshaya iheist usihamba naye ngikhumbula ukuthi ngenzani yabo siyabona manje uthi njengoba usuzo sekuthiwa emalokishini kunezigebengu ezino 10 years ufunde emncane lo muntu ena 10 years usengaye kanjani imoto umuntu ona 10 ona 11 ufundiswe ubani lo muntu babona ukuhlanipha ukuthi lo singasebenza ngayo lokho kuthiwa hayi and abantu okuyibona emphakathini abayibonele ezinhle akubabone beyenza leyo nto noba bayenze bahambela kuwo nalokho kwazi ukuthi hey lana kunobhuti owayefundile lana asamayo sehlala emhlanga akasafiki ke mhlawumbe noma ngeke asahlali ke emhlanga mhlawumbe kuthiwe kodwa usafika phela usabonakala naye enza lezi zinto ezenziwa nakuyena ukuthi azafike lapha nalokho nje thina uvela ukhohlwe nje uthi ngisho isikolo awukusona usafune kwakubuya ukuthi uphinde uthi bantwana ngadlula la usuphezulu yabo uma singalandani ke leti izolokithi so singenza kanjani siqale phansi senze abantu bethu babo 5 ngoba umuntu uphethe 50 rand hlale phansi uthenge lo bheka whatever impela ukhulume nje kancane bese kuyayenza lento ingenzeka ngiyazi mina abangani bami abavela eNorth Africa bafika bengenalutho banike nje unyaka base be right ngendlela abakhuliswe ngayo bona ngisho la ema-restaurant ngoba bafike bedla lento enidla opizza nobani banokudla kwabo banema-children noma kuthiwa angcolile-ke for that matter kodwa bathi uma bekudla bakhumbule ekhaya khumbule umzali wabo thina sesihambela phezulu angicabanga ukuthi vele nami ushintsho liqala ngakho vele ukuthi abantu abancane noma phela vele awudingi ukuthi uze wenze ushintsho awudingi vele ukuthi uze wenze 100 ngoba enye into thina esike sifuna ukuyenza and futhi suwe singayenzeli ukuthi kahle kahle sifuna ushintsho ngoba ngani ama numbers ayakhokho kube isikhathi esiningi kuthiwa vele uma beba u100 shothi uzobenefita kakhulu ngabo kanti into uma ungayiqala ngempela ngabantu nje abo 5 from labantu abo 5 ukwazi ukutrackeka iprogress ukwazi ukutrackeka iprogress ukuthi okay labantu laba njengoba singene nabo la mhlambe lento lesizoyizama sizoyenza for the next 3 years then emva kwalokho sobe sesiqala mhlambe futhi sithatha abanye
sibakhiphe ngoba ayidingi ukuthi izibe wo 6 months 3 months thina la expense ukufaka ngempela into kumuntu engeke u3 months mncane abantu makuthiwa manje sithi sithatha abantu abawu5 sifuna mhlawumbe ukubaqalisa yona ijourney yokuziphatha lo muntu lona kufanele ukuthi aqale ngosweet kuqala aqale nje lo muntu nje ayoma lapha mhlawumbe nje lapha emgwaqweni wazi ukuthi okay wena sikubeka la safuna lento ukuyibona ingaka okay sesiyasuka ke manje usuyibonile ke ekangaka simiyeke futhi akwenze namaphutha uma ukuthi kumele awenze sekuyabuya futhi sekuya reflect okay ke manje sekwenzekile kanje isingaqhubeka kanjani ke manje lento asike sithathe ke manje sithi ukukunika ukuthe chacha umuntu atrackelwe iprogress yakhe ukwenziwa lento efike yenziwe nalama programs ka government ukuthiwa wena sofike sikufundise lo 3 months sikunika imali engaka sikushiye kanjalo ngoba lapho umuntu uzosala self destruct manje nalento nalekho lento ebekumele ibe into enhle isiyintembi manje sizombulala manje ngoba phela uzothi uma ethatha le mali enza zonke lezi zinto ezibheke eceleni impilo yakhe ezosalela imali so manje ukuthi umuntu ngempela ukutrackeke kuhlaleke phansi ukuze kuzothi noma sekuthiwa sekufika abanye nabo babe yiphathi futhi hayi ukuthi uzophuma kulo 3 years but kulo 3 years ungena ngapha ekutheni naye usozoba kulabantu laba abenza sure ukuthi labantu yabo uma sekuphinde sekuthiwa ngene leyo 5 shothi sengingangena i10 because manje ngani sikhona i5 shothi izandla ayisezodwa manje ngoba bafika nabo with different ideas ufuna into ethile ufuna into ethile ngoba nakhona ukuthi hathi uzoqala ibusiness sithi mhlambe uyatrainwa ufuna the best cash it's a simple skill inkathi ulapana ismile one day someone will recognize bese jayebo wena wasebenza la no ingoba kunje bese yes ma number phuma kanjalo lokho kwenza ukwenzisisa ukhona uzobekubuka ungazinyezi ukuthi hey kodwa ngisebenza ethili maqhamuka umuntu othi uyacasha no just do it ngoba phela wonke umsebenzi is honorable awukho umsebenzi ahlahle ongekho honorable mina ngisho ukuthi i-success ahlahle idefine ukuthi wenza malini define ukuthi are you happy in with what you doing because sonke egcineni phela uma ngingathiwa sithi khona umsebenzi ongekho ongabalekanga uma ngingathiwa ukho lo umsebenzi at all impilo ingamuva yini ngisho life le kukhona ilwanyana ezincane ongayibona iminyungu nani yathatha emhlabeni khona isikhala badala into ezithile ukuthi nabo baphile nalabo abasebenza mhlawumbe umuntu okhuluma uhlala umgwaqo ubukela phansi mase bangezi banjani ukuthi bastrike emgwaqweni uzohamba kanjani imoto niyo nalento ukuthi sikhule naleyo competitive mindset even from young age yabo from young age uyafakwa nje ukuthi wena nganamkhulu bodokotela yabo kufanele wena nganamkhulu kube pilot yabo kanti engabe kuthiwa khulu ube lento ofuna ukuba yiyo yabo ilento sithi umuntu akakhuliswa wathi uyagayidwa nje simichanete ubona wenje ushayela umgwaqo okay ukwenza upetrol induna ule inkampani yakhe ushayela umgwaqo awuzo rich ngoba phela ngisho depression yabo uma uzobheka depression sometimes mina ngisho sometimes mhlawumbe depression ikhozwa ikhona ukuthi wenza into engaphezulu kwalokho bekumele ukuthi uyakwenza uma phela naye enye into uzoba nawo ke mhlawumbe uthi nana kini bazokwazi ukukusupporta ukwazi ukuyoba i-engineer but wena kahle kahle umqondo wakho kumele wena ube ukheisha awucabange manje ukuthi unale load ka engineer with ama capabilities ukuba ukheisha uma ubheka uzoba happy sikhohlwa la ukuthi njoba uzoba ukheisha wena uthola wonke ama skills afunekayo ungavula inkampani noma business ushene bona angizokheisha bathena umuntu ube happy kakhulu ungabi na stress yabo hayi kuhlungu kodwa ke njengoba sisho ukuthi awezame ukuthi senze naye abantu bakwi-media bangahlaseli kakhulu ngoba sometimes ne-media yabulala kakhulu ubani wenzani nokuphikisana into uma ungazwani nayo akufanelanga buso uyagxeka ukhona oyizwile manje uyambulala especially abantu asakhulu ngingasazi ukupho ku-right ukupho ku-wrong yayibona ngoba vele i-success kahle kahle ayikho ekutheni uhola malini yabo nje nami used to think ukuthi i-success sekutheni uhola malini but as sidive deep kulento sifunda more siyarealize ahlahla lento ayikho ukuthi uhola malini angakhona umuntu manje ahola 1000 but ngeyokwempilo amhlulu umuntu ohola 10000 lento ingokuthi wena wenzane ngalokho osukutholile ingakho asiyeke thina ukujaha ukuthi okay
awukwenza into egcina umqondo wakho nawe uhealthy uhealthy ukwazi futhi uphinde ucabanga ukwazi uqhubeka phambili with lokho okutholayo uzame futhi indlela ukuthi okay ngingakukhulisa kanjani ngoba seziningi phela nendlela zokukhulisa njengamanje ungathi ulenza 1000 yabo lento nathi ezinye izinto esiyifunde efieldini straight lezo ukuthi hayibuya yazi ukuthi umuntu angakushapa umuntu uyakwazi ukuthi umuntu owenza 5000 ngokwempilo uthola ukuthi ulobolile lo muntu lo unomuzi wakhile kubo kodwa kunomuntu ohola 30000 onganawo ngisho half walezi zinto ingoba uyiyo leyo nto ukuthi kufuneka si understand lento kahlahla yikho ngemali impilo nje imali ingakho sifa sishila ubona umzalo senze makishini ohola under 2000 kodwa ingane yakhe yafunda yabo thina ngishabazali bethu thina mozobheka thina at our age base benemizi bekhulisa thina kwethi age it's a hustlation ngoba you are on your own uyazama ukwenza first million into imali ayona uyazi kanti manje uvela ubheka phansi wezimisebenzi yes izolokhu ikhula ngalesikhathi kukhona okunye okwenza uthi okay mina ngenza imali engaka yini ngithanda ukuyenza yini abantu around me nenye abathanda ukuyenza ukuze ngoba phela egcineni uyabadinga futhi abantu ukuthi abe khona uzo assist lapha thina nginalokho ufuna ukuthi uvunywe abantu ingakho ubona ukuthi angathi asifakani ngisho ezintweni umuntu akafuni ukufaka emsebenzini ngoba manje uma kwangena nawe lapha kan Transnet noma la ekhona engeke asavunywa yedwa uyabo sezovunwa nawe manje sekuzothiwa ufike lapha mhlawumbe maskili yangu lokunayo siyamthanda umuntu ice boy thina ukuthi agijima asifuni ukungena ilanga naye athenga yabo and leyo nto iyasilimaza ngoba manje ngalesikhathi uvusa lo muntu awazi ukuthi umvuselani mhlawumbe umvusela ukuthi nje phambili uyo futhi uyokuvusa ngoba umuntu ngeke namanje ufike wakhama millionaires awu10 wena ungabi millionaire mawuwakhila ama millionaires uyohlezi ngisho ngathiwa sekunankingani bayohlezi labantu bekukhumbula ukuthi hayibo lo muntu yazi ukuthi iyo and manje uthi ubhekana nenkinga phambili akasekho umuntu ozokusiza ngoba usizanga umuntu vele nawe uzosiza ubani nawe ungasizanga umuntu uzothi usuku ukuthi abantu bayangenyanya mina abantu noma kwenzeke lento iyenzeka ngisho emndenini uthothe emndenini manje uzofika ngipost ukuthi nje mhlawumbe ku family group uthi yazi nginebhese ngifuna ukuvula ingidinga 5000 uzothula wonke umuntu ushone entambama ekseni uzovuka usukhishiwe 100,000 usizwa banda ngikahle umuntu ongasekho lo saphila sibukela phansi mase ungasekho le mali izophuma ekseni hayi ukuthi but ukuthi bekumele bakhiphe nje 5000 labantu usizakala ukwazi ukuqhubeka impilo but ngokuthi usushonile anganabo mayisebenzela bona ukuthi abantu bazofitha ngingaba ihlaza ufihle kanje yabo akusenzelwa ke kusho ukuthi wena lapho kusho ukuthi thina sisenzelana izinto lapho sesenzela ukuthi abantu basibona kanjani sifundisa nje kanje ukusocheck ukuthi how many views how many subscribers under 50 uzobhatala kahle ngoba vela yikho ngalokho lento ngoba phela kubalekile naye imndeni mayengavusana ngoba naye imndeni eminye abantu abangasavusana imndeni yabo imndeni ayayisavusana imndeni senayithatha ngesilungu ukuthi umndeni wakho ubaba noma nodadewenu nabafowethu kuphela ayise mawathi ngaphansi awu extended asiyazi lonto umndeni onjani extended umuntu onegazi lakho basho njalo ayi ngoba futhi kuyashiya ngathi uzutshelwe ngisho nangobhuti wakuthiwa i-half brother kanjani lo muntu sizalo baba yedwa nje umuntu ozawubaba ukuthi ukhazi cha nami ngidida ukuthi hayibo lo muntu sizalo ubaba yedwa lo muntu amayithiwa i-half brother yakho le uzalo kuyimama phela half brother kanjani uzalo mfowabo baba wakho aseyimfowethu yeah doctor and kuyasilimaza kakhulu so mase sivala nje kusho ukuthi lento esho inzima ngaphe wethu eswa ngithe la emhlabeni asadlutho ngoba ngeke impilo ukuthi ayikho formula ukuphila kodwa siyakubona ukonakala sekwenzekile siphila abantwana bengafuna ukulalela njengoba ngikhuluma from experience ukuthi ngahlala umuntu uqedile manje esikoleni okay ufuna ukwenza abantu okay hamba ungena nalapha avela senzele wakhe uhlangana 10 years down the line hayi bonto wenze njani hayi manje kwabe ukamba manje afuna ukulalela mhlawumbe mase sivala nje singathini kubantu abasakhona ngoba kukabi khona uadvise
mina ngisigebe ukuwina ngoku-advise umuntu ofuna ube ngcono ngoba kusho ukuthi emalokishini iy'gebengu ziyakwazi ukutarget iy'ngane yisondeze kodwa thina sikwazi mase sirayt sambela kude ayi kakhulu khona ingane imoto yakho ibukela kude iy'moto kabani nje ayikazi ingene phakathi uyitshe mfana nokuhleli emoto nje ngafunda ngenza ukuthi ngalalela abadala nawe uma wenze nje uzoba nayo asikwenzi hayi lutho so singavala sithini nje mhlawumbe ukuqwashisa abantu abasakhona awukusho umuntu akazama ukuzithola kuqala yabo ngoba yonke into cabanga ukuthi even kwa mindset ukuthi ishintshe izoshintsha ngoba usuqale wazithola uqala ukuthi wena yini obona ukuthi wena kahle kahle ulethelwe mhlawumbe ukuthi uzoba iphathi yayo noma mhlawumbe uzoyishintsha uma ukuthi umuntu obona ukuthi angashintsha izinto ngoba phela kuyenzeka ukuthi abanye abantu ufune kube iphathi yento omunye ufuna ukuzoshintsha and ayifani futhi responsibility yalezi zinto zo2 ukuthi wena uzoba iphathi noma uzoshintsha because uma ukuthi uzoshintsha kuningi futhi ama steps ekumele maningi ama steps ekuzomela uwahambe futhi ukuthi ushintshe ucanga ukuthi uba thina senza kanje but uma ukuthi wena ngempela into odicidile futhi le hayi odicidiswa abantu futhi because sometimes thina uthi uma ufuna ukuzithola uhamba ubuza abantu uthi wena uthi into kahle into yakho le ukuzithola confirmation lento yokuzithola nje ukuthi nje into kumele uhlale nayo ukuzithola kahle kahle ungazithola uhlele endlini ongayanga ndawo mfumzo GT waziwamuntu kodwa wena ufuna uyitshele wena mabe ngashonga abantu it doesn't matter wena uyazazi ukuthi umuntu impela ngoba ukuzithola baningi futhi abanye abantu mina ngeke ngithi masikhuluma ngayo indaba ukuyithola ukuthi kumele uzithola ayitshela ukuthi umuntu it's an external thing lento uyithola ngeke uyithole futhi uhleli nabangani bakho yabo wena wedwa mhlawumbe ungathi uma usuhleli wedwa ucabanga ukuthi awuyazi ukuthi kodwa ngizibona ngathi ngiyakuthanda lokho yazi ukuthi nginakho ukukwenza kanje yabo bangihleli nabantu nginakho futhi ukukwenza kanje ungazithola ngalo kodwa hayi ukuthi uzothi nje mina ngavele ngazidiscover ngihleli nabantu no ukuthi in life ngempela nje okusho impilo into ungeke uyiconfirm ufungazazi wena hayi ungazazi ubani mawusemncane masingokuncane siya up to 35 uyabona ukuthi lo la ngingena kanje na kanje mina mangenze kanje ngiba right ukuthi wenzeni omunye akuhlangene nawe wena zibheke wena ukuthi yini ongayenza bese thina ke abantu abadala abanawo yobebukele lezi ngane leti sizenza senze sibonele ngemingcwabo ukuthi izingane size expose ezintweni engakhalazi ingane encane iye emathuneni ibuya nemimoya kudala ukuthi mawuthi wenze njalo ukanje ogezwe emfuleni kugezwa yona lento namhlanje ingane sivele ibuye nje abadala bageza izandla lapho kula manzi afaka uyi2 rand engazi ukuthi awani bese ke after that kuloke ingane sibuye ekhaya siphila nemimoya esiyenza thina because it's uncalled for ukuthi ngempela umuntu angaza emangcwabeni lento siyibona manje kulabo abadala because sikhuluma nje ngama ages 0 to 35 siyayibona but esibazala out now man there's something wrong bese solebhela kula ama 2000 kanti abazenzi indlela esibakhulise ngayo thina sisakhula ngoba futhi ama 2000 phela abanye abantu abane energy abane energy but uma ukuthi nathi asibashape sithi energy yabo ufuneka isebenza izongena vele ngeke ngambe ngoba egcineni phela kuthiwa nisifela amaqalo baba yabo egcineni vele lento ithi yabo uma ukuthi nathi asibreak cycle yeah first break it's too much let's call the politicians badlala ngengane zabantu kuthiwa kuyamashwa kwenza nokuthi ayisebenzi you have seen it abantu abebala ngaba mandiya ngaba elabo abafikayo abasuka enorth nabasuka phesheya kwelwandle they don't do this kodwa they are successful they got money ibona basiqashile kodwa thina amapoliticians athini gijimane emgwaqweni nehle nenyuka lesibuze sigijimelana ngoba phela sifundile manje thina singafundanga sasigijima ukuthi ubonakala phesheya kwelwandle iSouth Africa siyahlupha bese bayasidabuya njengoba basisiza sithola inkululeko basithola inkululeko thina ngekhali osasihamba sithi siyalwa ya negotiate ingakho namhlanje sinenkinga engaso so nina abantu abancane lento okugijima emgwaqweni ake nibhekisise ukuthi ngempela mase nibuya niphetheni ukuze sikwazi ukuya phambili so lumkile ngiphethe umthwalo omkhulu impela ngoba usebenza ngabantu abancane and I know ukuthi how difficult it is ukuthi umuntu omncane aqale phansi lento ngisho into engiyazi ukuthi usumtshela ukuthi njengamanje lawo skills bonke bafuna ukuqualify 1 month 1 year sebenza umsebenzi wezi trade test kanjani
You don't know bese umuntu omuhle akafuni ugijime kula ma centers ezinhlanga afika ikhokha 40,000 ngoba unemali ukukhokhe bakunike iphela uyophela 10 years ungasebenzanga. That's an unfortunate part. It's very difficult. Kodwa ke asithembe ukuthi ababili abathathu bazoze esikhuluma nabazali ngaphandle kokusizwa abazali bakho kunzima. Sisithi masithi nesakho ukuthi makuwumfana kufuneke mhlawumbe uqala ukubheka ngoba isikhathi siyabheda masula ko 35 sukwenze konke then masu approach 35 suyaqala ke manje usufunela ngane ngoba ngeke uthathe umuntu wesifazane udakaza ukugana ungenalo ayikho kuthiwa hayi asiphante so hayi khona sekushiwo njalo vele manje kanti buro kusule eBhayibhelini nje wahamba phambili uEva waba nemhlaba waba nezinto uAdam wasefika uEva wazosi nawe mawumfana ufuna ukwakha umuzi wababa wakho awulindi udlulisa ivunguvungu lezi masubona hayi nokho usukhathele noma usahali kakhulu uqaleke manje wakhe ngoba inkunzi semathole thina sesiqedile thina isho means masamba alikho ikusasa lengane ezinhla uma ihamba zibashiyela ama supermarket yabo ingane shilutho ungashiya ngoba phela certificate vele ungcwatshwa kufanele ukuthi ungcwatshwa naso certificate ufunda ingane ibe right corporate world iyosebenza kamnandi mhla eshona nothola lo payout kuphelile kanti ngapha lo owaseNdiya yena ubenenda mechanic uthi eshona ngakusasa ingane iqhubeka nesipanela hayi sesivala lokuthi bavala mhlawumbe amagama okugcina ke esizosebenzela phezulu ngoba ngithi found the sport lento esiqalayo manje ngesiyenze singahlala kanje nabo sikhulume sibe siyihabulela ecaleni for 1 hour sibone ukuthi ngeke sikwazi ukwakha hayi ngoba phela vele khona egcineni ibalekile lento ownership yabo vele uma usuyitholileke ukuthi vele usufunana ufuna phela uku-own yabo ngoba i-value yayo yonke into vele iseku-owneni cabanga ukuthi nathi abantu uma kuthiwa sithi siyaba trainer sizokwenzani iyona into siyobe siyiqhakambisa kakhulu leyo ukuthi own into zakho iba na something ngoba into oyi-ownayo iyona ekwazi ukudlula ngoba le yo-BE nje awu-BE director unihambile ngeke baphandle yakho yabo so manje asifune nathi uku-own ngisho ngathiwa ubona ukuthi wena leyo nto ayinaveli kangakanani but as long as kuye yakho futhi wena uyibona ukuthi ukuyi-owna kwakho kukwenzelani ngayo ngoba phela nazo izinto ihlukile izinto esiyi-owna kunezinto esiluza imali ukuthi siyayi-own base kube nezinto esithola imali ngokuzi so manje into ebalekile ukuthi asike si-own izinto ezisenzela imali ukuthi siyayi-own hayi into ozobleed imali ngokuyi-own ngoba sijahe lapho thina sesifundiswe kakhulu thina ukuthi ama-liabilities ama-assets and siyalimala manje yabo manje uzothola umuntu nje ophuma evarsity nje oyi-youth njengamanje uzothi ephuma uyokhokha ibond uyothenga imoto uthatha nenye i-loan la mhlawumbe uyalobola nge-loan ziningi kakhulu izinto ezo-eda ukuthi akube khona imali ephumayo ngenyanga mawuthi uyabheka iziphi ayithengile ezimlethela imali lutho yabo iyaphuma kuphela kusho ukuthi leyo nto leyo uzoyenza until azafike kuyiphi iminyaka le ngane ayithi emhlabeni izosala ingaphethe uzosala kuzothiwa naye akayifundele ngoba gcine sekusho nje ukuthi nami ngayifundele so manje uku-owna ngampela sike si-owne nje into ngisho kuthiwa ikulethela u-50 rand leyo nto ibaluleke kabi leyo nto leyo ibaluleke kabi no ngiyajabula ukuthi sikwazile ukuthi siyenze lolu hlelo babakho nokwazi kwethu nokuqonda umdala usigcinisa ukwazi ukukhuluma kanje lawo onendlebe uyozwa ngoba siyavusana nje hayi ngoba sifundise la sisho ukuthi la ukhona akucabanga lento oyicabangayo mhlawumbe ngakwenza ukuthi ube ngcono la empilweni nalena esithintile ukuthi mhlawumbe sesihamba nemoya nje ngoba singasezwa kanje mhlawumbe sesihamba nemoya engasekho into zezingekho right so ekuvaleni kasithi nawe mawubona lento esikhuluma ngayo mhlawumbe uyayithanda ungacofa lapha ulike usubscribe ukuze next time mawulokhu sibone ukuthi abantu bayasibuka nathi siba nogqozi ukuthi siqhubeke sifundise ngoba this is the best thing esiphila kuyo lo mhlaba namhlanje ukuhlela endini basibathathu sikhuluma nabantu aba more than 50 which is a bonus so sisizivala kasithi akube njalo ke especially kubantu abasha
zamani noma kuthiwa kunzima kangakanani khona ama-contacts sithinteni sizobona ukuthi sihlanganisa kanjani sibone ukuthi singamsiza kanjani noma singenamali kodwa umqondo uwona okwazi ukwenzela imali akube njalo.